Mkungu elephant angihamba ngedwa ngihamba nabantu abadala This is ngeke home ngihambe run ngedwa with ngize ngihambe Makeba nabantu PMB. abadala. Mawungibona we Makeba. This is home run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawe idladla. Eyo, this is home run with Makeba PMB. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba we Makeba we Makeba. This is home run with Makeba PMB. Angithi uyangithola. Uba ngiyakhumbula mababy ngiyakhumbula buya ngiyakhumbula mababy ngiyakhumbula buya ngiyakhumbula mababy ngiyakhumbula ngiyakhumbula mababy ngiyakhumbula ngiyakhumbula mababy ngiyakhumbula Hello guys, this is the Encouragers. We're at Home Run Makeba podcast. My name is Lindukhle Dlamini. I'm from the Encouragers. Nami igama lami uThando Lethu wakathwala isibongo from the Encouragers. Guys, njengoba nazi as we are the Encouragers, kuye kwaba khona izigameko zokuthi sihlukane kodwa sikwazi ukuthi sibuye sile Encouragers, sibuye nabafowethu sichubeke sicule senze okuhle emphakathini. Sibuyile into esenze ukuthi mhlawumbe sihlukane or izinto zomhlaba yabo, cause abantu ugcinile asihamba indlela eyi-one, kumele uchoose indlela ufuna ukuhamba ngayo. So ngasho ukuthi abafowethu bakahle la bakhona, thina siyaqhubeka nje nokucula njengoba sijabulisa abantu nje. Ngiyabonga. Sure, mfethu ngibuze lapho Thando ayikane. Kahle kahle kwaqhamuke ne-idea yokuthi niphinde nenze reunites. Ngasho ngithi kube khona isikhathi sokuthi siphinde futhi sihlangane singamajita. So sitholile leso sikhathi sokuthi sikhona ukubona ukuthi kahle kahle umculo ungaphakathi kithi. Kungani silahle ithawula ngenxa yezimo ezenzakalayo. So sakhona ukuba nesixazululo singamajita together ukuthi sibuke. So Ngoba vele bingekho grandiose. So nami ngiyajabula ukunibona nihlangene even though ishort. Manje lo munye wenzakala ngayo. Lo omunye etholayo. uLesefo. Kwenzakalani ngayo? Hayi indaba kaLesifo Lesifo like ngoba ngibe ngishilo babukela ukuthi empilweni sinokuthi siyenze into sonke and sibe blind ngayo, mara ekugcineni mhlawumbe akusithi sonke siyifunayo leyo nto. So iyenzekile nakithi leyo nto leyo, wabona ukuthi akafocus more on his studies. So hayi ukuthi kube nenkinga mhlawumbe. Showcase into grand. Manje the Encouragers futhi iyaphila njengamanje uyibuyile niba u2 okwahlahle niba u3 khona lo Black here manje njalo kumbona uvaye no blonde Usalibangisele emakhaya. ne azakhipha abafethu nonke nimrecruiter ku blonde kanjani ufika kanjani egrupini? Umjita ucingile umjita. Lo mjita ukuthi ufike kanjani ekhuphini? Dlamini. I-idea yokuthi si-recruit nani kube i-idea yami. So umjita ngahlangana naye, I think bekwenzeka something kwesinye isikole bathi semasisebenze, so ngamuzwa lapha acula and
nanobafo beshoda vele ngomuntu vele. So ngacabanga ukuthi hhayi thina imlando umjida ngikhulume naye ngimuzwe ukuthi uthini, kanti naye uzoyithanda le idea engifike nayo. Wavele umjida washayela i-round saba nama-rehearsal, asamuzwa ukuthi hhayi angakwazi ukuthi acule nathi, ingakho agcine sekakule group. Hhayi uyakhipha impela mfuna ungasho ukuthi hhayi ngike ngamlalela, ngangithola kakhulu, hhayi kancane akashayi. Ingoba phela igama lakhe angimazi, uthoko nje ubani? uSpecially Mchunu. Oh, shout out bafethu. Manje i-encouragers yakuphi from now, kwenzakalani yini niphethe njengoba nibuyile bafethu? Mina engakusho ukuthi sifuna ukuzwisa abantu umculo omusha ohlukile, ikakhulukazi when it comes to ingoma. Showcase. Sometimes kuyafuneka ukuthi siphinde ingoma ezaziwayo kodwa phezu kokuthi nathi sazakhela. So thina sifuna ukubazisa okuhlukile ku-industry, kakhulukazi kulezi zamagwiji ama-acapella. Yeah, so ngingasho ukuthi indlela yethu seyizobonakala mangabe sithola amagigi and stuff. Yeah, so manje-ke bafethu-ke mhlampe ama-feature kanjani? Ni-available for ama-feature noma kwenzakalani lapho kuma-feature? Nize njani lapho? Yeah, ama-feature we are available but siya-check ukuthi ngabe kuyahambelana because ushuni esiwushayayo ushuni ohlukile kunalo ogcwele la ngaphandle. So yeah, siyawashaya kodwa siyakhetha ukuthi ubani. Ayakhokha noma ama-feature nje angakhokhi? Hhayi, ama-feature nje awakhokhi. Ngisakhulumisana kahle. Mina sikhulumisana. Ema-feature-ni sikhona. Ongathanda ukuthi asifeature sikhona. Ukuqhubeka kuya phambili-ke thina esibhekile manje ukuthi sakhe ingoma ezintsha for i-group, siperforme ey'ndaweni, siqhubeke nje simakethe igama leli-Encouragers, gcine selaziwa umhlaba wonke nje. I-aim leyo yamanje. Yeah, ukuthi sakhe okusha for i-group ngoba iseyibuyile and ibuye for good this time. Ngiyaphinde ngixabane manje kushaya. Yeah. Thando lapho kona kuhamba kanjani? Ayaphileka. Ngiyakubona ukuthi umqemane. Sengibuza kuhamba kanjani mayelana umonakalo uhamba kanjani? Athina amaplani omonakalo. Inqubekela phambili yangale kweze-acting kumele sithi ukukhuluma sine-group nje ngoba sibhekene ne-situation enzima. So nokuthi senze izinto nje ngokujaha ngale kumele yabo silungise izinto. Ngiyathola mfethu. Manje untwana umfaka kanjani untwana? Khona kumonakalo. Uba ufike ne-idea noma wena othi hayi untwana angifake. Angambona umntwana ngithi le ngiyayifaka. Uyangithola. Uthi le taxi yami ngithi baba. Siyangena lapho wabuthi hayi uthi uyangithola. Hayi kancane. So ngimtshekile ngathi akeze. Uyangithola. Kumele uphinde umbhalele wena vele i-right ubhala konke. Naye phela umbhili yabo kubalulekile ukubhildana mina besempilweni. Angizona i-director uyabhala ukwenza konke. Umshaye ngeskill ezinye ngaphandle koku-actor. So mhlawumbe uvele ubhalayo lapho nalapho nabe nama-ideas asho ukuthi ngento kanje. Uyabona leyo nto. Makuka nje. Uyabona into kanjalo. Naye umbhilda kwenyini. Angadla nayo kangelinye la. Uyangithola. Ya kunjalo. Ngoba manje mawumkhuphula wena mawuwa yena uyokhuphula. Ngoba ungakhuphulanga muntu. Mawuwa lapha akekho uzovusa. Angizonzolo. Ya ngizwa. Jambile. Kuhle ukuthi bese silekelelana sabantu. Khona nawe mawuba nenkinga phambili bakukhumbula abantu ukuthi hayi ngila ngikhona lo mfethu. Awuzimntana. Yabona indaba. So ibalulekile leyo bafethu. Ngiyajabula umonakalo bafethu uniza kahle kakhulu ngomonakalo. Angifuni ungasho. Niqhubeke okubalulekile ukuthi ni-investe futhi nithenge nama-mic. Yonke lento la ama-mic abanjwa nje. Hlanganisa imali. Ngiyangithola. Okunye bafethu nisiphathele kona ngabe ikuphi la? Okunye sikuphethe ukuthi as we are the Encouragers, sizimisele ukuthi sibuyisele ebantwini. So ngokuhamba kwesikhathi nathi uNkulunkulu manje sesikhumbulile ukuthi sekuyimpumelelo nathi abanye abantu sokasiza beza ngemuva kwethu. Abanye ama-groups sokwazi ukwalekelela because abheke kithi, siyabona ukuthi abanye babheke kithi. So
sokwazi ukulekelela. Ipleni lethu ukuthi nje uNkulunkulu asikhumbule bese nathi siyabuyisa ngapha. Mali ya-akhawunti ya-TikTok le inama-followers amaningi iyasho na. Eish. That one. Le kube khona nje izimo zokuthi kube ngathi manje sithathelwe yona. Yahekwa noma mhlambe kanjani. Ngingasho ukuthi ukungabi kwethu namafoni ngalesa sikhathi ikona okusilimazile. Ukuthi i-page lakho leyo account yakho ibamba omunye umuntu. Kanti kwamele ubu-admin Sigroup khona lapho. Bazi makulahleka le phone nawe uqhubeka nawe ngapha. Nawe Makulahleka le nomunye uyaqhubeka ngayo. Wonke umuntu abu-admin. Phela manje i-group nonke nama-member lishangisa. Wonke umuntu kumele abe yi-hate. Yabo ungabi khona ngoba nendawo. Hayi babukela lethi sizwise siphethe esikhathini samanje. Sengihlezi ngizamala shona amaphutha ama-change asiuza ngapasi kalamafleet bambola eswini mapi. Sengihlezi ngizamala shona amaphutha ama-change asiuza ngapasi kalamafleet bambola eswini mapi. Okuzontu sengihlezi ngizamala shona amaphutha ama-change kalamafleet bambola eswini mapi. Angokuzontu njani uzongithola mnonjani athi uzongithola mnonjani uzongithola mnonjani athi uzongithola mnonjani athi uzongithola mnonjani athi uzongithola mnonjani uzongithola mnonjani athi uzongithola mnonjani athi uzongithola mnonjani bathi uzongithola mnonjani uzongithola mnonjani wena uzongithola wena uzongithola mnonjani bathi uzongithola mnonjani uzongithola mnonjani bathi uzongithola mnonjani bathi uzongithola mnonjani bathi uzongithola mnonjani uzongithola mnonjani. So guys, it encourage us lo nyaka lo ozayo lo next year akusayiyo lena. Next year we are hoping for school tours, we are ready for ama-tour wase-university, we are ready for ama-studio session, si-ready for ama-promo video, si-ready nje ukubhukwa guys noma ikuphi. Hayi sofika thina solenza iplan ile-encourage us ibuyile kuzokhuthaza abantu ukuthi sebenze kanzima empilweni. So yeah, school tours and all that. Njengamanje nami engingakusho ukuthi sizimisele kakhulu ukuthi sikhiphe amavidiyo amaningi ukuze sokhombisa ukuthi vele sibuyile and sibambisene kulokhu ukuthi siqhubekele phambili. So sinithembisa amavidiyo amaningi futhi before sizoya kuma-studio session kumele sidrophe amavidiyo nakhona amaningi. Sengizwe umculo esize nawo njengoba manje ngabona nilapha ngezinto zasemadolobheni kwenzakalani lapha nanenza lezi zinto lezi ematawuni lapha nganibona mhlawumbe ngathi ngedolobheni leya ndawo yayiproper le ndawo enanikuyona isifana naloya producer angazicishe igama lakhe kodwa ngakuzela kuyawena kwaphelela lokho. So yeah, njengoba kwenzekile si-encourage us mase siqala ungasazwani nyana saqhelelana saqala sakhokha umoya kwezokucula zange sisakwazi ukuthi siqhubeke siye kuyo-Beyond. He was the producer eJozi. Besikhipha ingoma, zikhona ingoma mara zihlele estudio kahle kahle. Sifuna izinto ezintsha okwamanje because sizimisele ngokuya phambili. So besebenzisana ngazo ingoma nomfowethu.
Kodwa ngokuhamba kwesikhathi saqhubeka kwesikhathi zange sakwazi ukusebenzisana sonke. Yini khona into enayibanga naye beyond produce. Ayikho into esayibanga yithi zamajita sa-decide ukuthi ngeke sisabuyela emuva siya phambili cause ubekasazi nalamajita lawa amanye, so uyaqhubeka nomsebenzi. Ngasho ukuthi move on, sa-move on. Mhlawumbe khona ama-hard feelings nani. Manje bafisa into engifisa kunengokuthi ngiphumelele ngifake futhi umculo wenu emarediyweni. Ngizame into ebalulekile leyo. Iredio nayo iyabhuskana kakhulu manje. Hhayi kancane. Just nje lawo lo 3 minutes nyana nje lo 1 day ongena erediyweni mkhulu kahle. Mhlawumbe khona ulalele ungashintsha impilo yakho ngalewo 3 minutes okudlala nje on air. Uyabona njalo. And into ebalulekile nibhale your own music, hhayi lento mhlawumbe uzoshaya ingoma yabantu. Nenze sure ukuthi nibhala into yenu. Nibe nama-rights wenu walezo y'shayisi zenu. Ni-register iy'namba. Ibalulekile leyo nto uhambe ka-SAMRO, Sakhapaso, SAMRA, urejiste umculo wakho. Angizwa. Kwazi ukuthi u-trademark-iwe yonke into ibiza wena. Angizwa. Nanani into ebalulekile lapho usuke kumele niyiphushe lento ama-brand. So mhlawumbe khona nje ikipa noma amahoodie encourages ebhaliwe lapho mhlawumbe encourages angizwa. Balulekile vele neplan enjalo noma mhlawumbe mina ufika ne-idea ebhedayo. Into enjalo sayiplana siphezu kwayo siphezu kwayo cause nami angithiwi lezo zinto lezo zama-brand nani. So ngasho ukuthi sayiplana namajita ukuthi sithole izinto le-encourages mhlawumbe nabantu bangakuthokozela ukuthi yabo bayigqoke into ezinjalo. So into ezinjalo siyazifisa yize sizifunayo kwamanje vele. Hhayi into engayibuza nje kuThando bese isitayela sakho uthatha futhi ugqoke kanje. Ukuthi angazi kuvesane kuyivikele. Ngiyilande le mpahla nami ngibone sengithengile lapho. Angazi ngikhonze ngale ndlela leyo ukuthi nami ngiyazibuza ngiyiphendule. Into e-right leyo yakho ugqoka ngendlela e-right kakhulu afuna ungashi. Khombisa nje ibalulekile wena bese khona umuntu uyokukhumbula ngaleyo nto yabo. Ube unique wena bese ibalulekile leyo nto u-unique uchaza u-provocative ngenye indlela lapho ube nje into yakho wedwa one man. La uvela khona ushiya i-image. Yabo wonke umuntu uyakubona ukuthi kodwa bekukhona umjito kanje lapha. Uyangithola. Bevakele lakhe eplakhe endlela yashandisa yakhe uyangithola. Ushiya umaki. Yabo la ufika khona. Into e-right leyo bafisa. Ube nento yakho kahle vele uma uyi-artist kumele uyi-brand. Yabo untwana kahle ngendlela enza ngayo uyayibranda. Yabo ukuthi ukuyibranda ukwazi la ivela khona uvele umuntu kanje. Uyangithola. Angeke mhlawumbe namhlanje uzombona ey'phansi ulifaka ama-all-star nje. Uyangithola. Leyo shayisi leyo. Into ebalulekile leyo bafisa ukuthi ukuyimisela nokuba clean. Ngiyajabula kakhulu. Okubalulekile ukuthi nibambane bafisa unga-give up. Njengoba senibuyelele nihlale kanje. Uyangithola. Kuba njalo. Ibalulekile into ama-fights ayikho right. Uxabana akukho kuhle. Yabo ngoba manje mhlawumbe niyaxabana ngendlela e-right. Mhlawumbe seniyaxabana kade senizophumelela. Uyangithola. Bayabona-ke nalabantu ukuthi hhayi ngeke sisakwazi ukuthi basayini. Ngendlela yokuthi manje sebesplithile omunye useleni omunye ulini. Ayibona leyo kuhle bafisa. Okunye mhlawumbe ngingafuna ukukhetha ngabe kuphi. Singafuna ukukhetha ukuthi babukeli sile-encouragers siyanxusa ukuthi nibe nathi nibuye kithi. Sakhe umndeni mani siqhubeke siphambili. Abantu abamnyama baqhubeke bandlondlobale and nalawa amanye ama-group hhayi siyawabona siyawafisela inhlanhla. Abantu base-South Africa banethalente lonke. So ngasho ukuthi sicela sibambane sonke sibe yimbumba sikwazi ukuthi siphumeleleni sonke. Nami engingakusho ukuthi kulokhu esiphiwe kona esiphiwe uMvelinqangi thina kwethu ukuthi sifake 2% kulokhu asiphe khona ukuthi silandelele lokhu esikufunayo kahle kahle. Leyo 2% ibalulekile ukuthi each and every day ubhizi uyaqhubeka kulokhu ukwenzayo. Ngoba manje mangabe ukuphile yena kodwa wena uhleli ayindaba. So kubalulekile ukuthi njengoba sicula singabaculi abaningi sifocus kuyo le ndlela and then siqhubekele phambili. Uzolo. Sesivala nje bafisa mhlawumbe ngingayivala ngenamba noma ngingayivala ngani.
nibe moja nifanele kusemakhaya nibatshengise ukuthi uthanda kangakanani udlala i-drive. Sibavalisa ngalokho esidume ngakho. Sesivala ababukeli live. Sesiyavala manje live. Bayeti Nkosi, bayeti sijaba sayethu siyawuhloka. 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 Imumanjingilani wenhliziyo yakho, umuntu ozokukhulumela. Engithi wayi ngikulandela kanjena, udaba lumshado. Imumanjingilani wenhliziyo yakho, umuntu ozokukhulumela. Engithi wayi ngikulandela kanjena, udaba lumshado. Imumanjingilani wenhliziyo yakho, umuntu ozokukhulumela. Engithi wayi ngikulandela kanjena, udaba lumshado. Engithi wayi ulibele ungipita, ngoba uyabona siyafanelana. Ngoba uyabona sizosondezana, ngoba uyabona siyafanelana. Engithi wayi ulibele ungipita, ngoba uyabona siyafanelana. Ngoba uyabona sizosondezana, ngoba uyabona siyafanelana. Bayi wena ukipita, bayi wena ukipita. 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 Hey, wayi wena ukipita. Engithi wayi wena wayi wena ukipita. Wayi wena ukipita. Wayi wena ukipita. Engithi wayi wena ukipita. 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 Hayi siyabonga guys, sibonga ithuba ethe salithola home run eMageba podcast. Siyabonga guys, mhlawumbe sithembe iphinde izobuye ibonana. Sijabule kakhulu ukuba la, siyabonga. Shout out bafethu.
Thank God. Gungu Elephant.